Abekho abantu abanesicefe njengalabantu abathanda ukuzenza ngcono. Yazi nithi nikhuluma nima-out ngebhola nonke nifaka imibono yenu nijabulile kumnandi iloyo uza nombono wakhe bese nje kuvela oyedwa uphuma eceleni njengomjokusali. Avele athi hawu yazi le bhola enikhuluma ngalo nikhuluma ngalo ngathi liyanibhadala ngathi nithola imali ngokubuka ibhola awubuke nje nize niyaphikisana lana abanye beme ngey'nyawo kodwa anitholi lutho noma awinile amaqembu enu. Uzenza ngcono yena yena kusengathi njengoba ngalilandela ibhola angakhulumi ngalo ahlalela ukulala i-weekend ubusuku nemini uyalala ubukela abopopayi ngathi yena-ke eh uthola imali kuloko yena akwenzayo thina khathi sibukela ibhola. Bangibhora labo bantu ngoba la bafika khona bafuna nje kuphuma eceleni bodwa bazenze abangcono kunalabo bantu abakhuluma ngalento ebajabulisayo. Yazi umuntu aze ajaje abantu ababukela i-Big Brother. Yeah, mina angiyibukela i-Big Brother kodwa uma ngithola abantu baxoxa nge-Big Brother baphikisana noma bavumelana ngokuthile bayidiscussa, angeke mina bese ngibabeka amabala ukuthi wu le Big Brother le dlala ubusuku nemini lena nalomuntu oyowina le mali angeke anisherele kodwa niyampromota nithi akavotelwe. Angeke ngisho lokho mina. Kodwa uthola umuntu athi wu hayi seningaze ningalali ubusuku bonke nibukela bo Big Brother, kusengathi i-Big Brother iyanibhadala noma uma nibukela leyo hlelo kukhona enikutholayo. Hawu wena njengoba ungayibuki i-Big Brother utholani? Khathi abanye babukele i-Big Brother ebusuku, wena ke utholani lapho? Omunye azajaje iy'ngane zabantu ezathanda yini lento bathi Game of Thrones. Umuntu nje umthole na ku Facebook soyabhala, ko TikTok uyabhala, "Ooh, I'm so proud of myself, angikase ngabukela ne-episode eyodwa ye Game of Thrones. Ooh, I find myself so unique da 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 da." Awu sengathi ezinye iy'ngane uma zibukela o Game of Thrones season 1 to le season eyaphela ngayo, kusengathi bona bebamosha isikhathi. Phela bebayayithanda futhi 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 ngokuyibukela kwabo bayazi bazuzani futhi bajabule, iyabajabulisa, bayayithanda. Wena ngokungabukela i-Game of Thrones sowubona ngathi umature, ngathi wena ungcono, ngathi wena hayi uhluzile ekhanda. Hayi suka, oJudge Judy.